okufanele ukwenze ikuphi. Sibonga kakhulu ngane yakwethu. Siyazi ke uhulumeni waseZululand uhulumeni ogxile kakhulu ekusifakeleni amanzi. Ngifisa ukuba sikhumbule emumva lapha kwaNongoma sidinga amanzi, sidinga ukwathola emakhaya. Uma ubuka isikhathi udaba lwamanzi olwaqala ngaso, kufanele ngaba amanzi imizi yonke yakwaNongoma inamanzi, kodwa akunjalo. Into edala lokho ukuthi kungabi njalo ukuba manhlalunhlalu kwethu bantu noma umphakathi wakwaNongoma. Lezi icagogwana esiyizo sibe angazi ngizokubeka kanjani, kodwa kuye ukuthi angithi sibe yicucwana ngazo noma kuyashoni kanjalo, kodwa ukuthi sibe zigejanyana, lokho ke yikho ukuzala ukuthi kube khona imizi engenamanzi. Ukuba sikwenzi lokho asikaze sikwenze, ngabe yonke imizi yakwaNongoma inamanzi. Uma ubuka isikhathi umhlonishwa uMashobana angene ngaso, uma ubuka umsebenzi asenzele wona kwaNongoma uyaphawuleka. Ukube sayasiqale ngaye kuyo yonke leminyaka edlule, nginesiqiniseko sokuthi ngaba amanzi sonke sinawo. Mungabuka isivinini, ubuka ko Ward 1 2, uza ko Ward 3, uza ko Ward 5, uza ko Ward 6, umaphetuphetu kufakwa amanzi lapha. Indawo esifakwa amanzi ngesikhashana esincane, indawo esibanzi kakhulu. Mashobana, siyabonga kakhulu, siyayibona indima osidlalela yona. Okwethu ngicela ukuba sikusupporte mfowethu, ukhombe indlela, thina silandele emva kwakho, sikusupporte, omunye angabi ngale nomunye abe ngale, angabi ngale, ngoba ukuba uma kuba khona umkhathi ozoba phakathi kwethu kwaNongoma, kuzophinda futhi ukuthi ede iminyaka yokungawathola amanzi. Kodwa ukubambisana lokho okukhombisile selokhu ungenile kuyawenza umehluko, uyabonakala. Siyakubonga kakhulu lokho. Ngiphinde futhi ngibonge Mashobana kakhulu ukuthi imisebenzi yakho iyabonakala lapha kwaNongoma. Kuyigama kahle hle ukuthi siphethe, sibambisene siphethe. Manje uma ubambisene nomunye ayakuzwe futhi uphethe. Manje ke zonke inkinga esiye sidibane nazo, sithokoza kakhulu mfowethu ukuthi awungabazi ukuthi uselekelele. Masike sahlaba ikhwela uyasondela ukwazi ukweseka ukuze sikwazi ukuthi njengoNongoma siye phambili. Siyakubonga kakhulu njengomphakathi wakwaNongoma lo. Ngakho ke ngiyanxusa kakhulu ukuthi emphakathini wakwaMashoba, umphakathini wakwaNongoma, uthi nanxa kukhona amaphutha mhlawumbe angaba khona emsebenzini wakho, kodwa siqonde ukuthi vele ufike esikhathini esineyinselelo ezinkulu. Kufuze ukuba sikulekelele bese siyakusupporta futhi ukuze sikwazi ukuthola lokhu esikudingayo. Ngifisa ukuba ngeme lapho ngenxa yokuhamba kwesikhathi, ngidlulise ukuthi egameni lomphakathi wakwaNongoma siyathokoza kakhulu uMashobana ngosenzela khona, siphinde futhi sethembise ukuthi sizokweseka mfowethu, sizoba khona ngaso sonke isikhathi emva kwakho. Nginxuseke nina mphakathi wakwaNongoma ukuthi ukuze izinto zethu zenzeke njengoNongoma, ngoba sifuna into eyodwa sonke. Ngakho ke mina ngiyanxusa ukuthi asikiyeke ukuba amanhlalunhlalo, ngoba ukuba amanhlalunhlalo kwethu yikho lokho kwenza ukuthi izinto esizidingayo zingatholakali. Bese futhi ngiba nemibuzo engifisa ukuthi uyibuze umuntu ngamunye ayibuze ukuthi uma ufuna amanzi yini pho edala ukuthi singahlangani ndawonye sicule ihube lilodwa, sihlukanelana uma sonke sifuna into eyodwa.